Asambe kumele babone ukuthi zinjani izinto la ziyabuya zisha ngesipani. Yeah. Asambe izona insizwa lezi zikusiza ngoba hayi ziyabuya. Iroom yakhe iyona le. Ile ngale. Othi siye roomini. Ikeshile. Othi siye roomini yakho. Hayi kishile ngale. Awuze ngala. Hayi lihle likhulu. Awukhulume nabo abantu bakho. Nanti ikamera la. Ilona ikamera lakho alibo likhulu kanye. Yabo la kuzoba built-in wardrobe lana. Okay. Yeah, iyona eli built-in. Ngala eceleni igarage lizongena ngala eceleni. Lona ke ukuthi besingakalokhozi besingakalipush kakhulu, but so far sisadila nalento kanje. Awubabingelele kancane ngengoma. Okay. Akhuluma phela. Ngithi Awuve ushaya ingoma. bayagcina ngosiyamandla. Bayagcina abunoma bungathene esandleni yesandleni somabunguza awu bayagcina Kancane. Uthatha lizoba into yani? hayi sengizofaka inkukhu lapha namathuluzi uNkulunkulu anibuze Nkosi uJesu kuze kube phakade. Amen.